Siyababamba kule ncane. Awuzela kancane. Awulethe la ifoni yakho. Angiphethe kodwa. Oh shit! Awucharge. Hawu sini manje ndoda. So mfethu. Mfethu nangu ngiyophethe ngishida. Yeah, ngicela ngicharge mfethu sengithatha nje ifoni yami. Mfethu ngiphethe ifoni angeke baba yenziwe phela leyo nto. Cha wena ngicharge la mina ngisabhizi ngiyayithatha. Phela ngamani umbuyisele phela. Eyami ifoni wena awunayo ifoni. Eyakho uyithengile. Ubakho iphumeze. Wena nje. Eyami ifoni. Phela nangu lo mbase ngawumphuca uphinde umphindisele bese ngiyam. Oh my God! Yami. Akamanye simbusele. Oh my God! Simbusele. Hayi wena uyabheka. Esefethu. Kela athi ngapho. La ubhekelele kabe yami. Hayi wena uyabheka. Bengiyami le foni. Iphucwe wena uzothatha i-charge. Ikuphi ijaji umbonga ayiphethe ijaji. Useke. Ungothi abantu bebe-2. Ungothi amafoni abe-2. Hayi. 06 260 Simshaya 6